bafethu. Unqaba ukuthi ngifuna ukuyobona umzukulu wakhe yebo. So buka manje buka abaleke mbukeni. Ngicela nimbuke njani? Yes, cela nimbuke ya. So ngiyamcela la ngisicela sobona umzukulu wakhe yebo lo. Uyangitshela ukuthi ufuna sombona bekuphela inyanga. Kithi inyanga kanjani ngoba phela futhi umoto ikhona. Athi anginamali, kithi mina ikhona imali nje, nginayo asambeni. Sicela ukuhamba ngobona umzukulu la. Hamba phela ingane yakho hamba uyibona. Ngicela ukuhamba ngemoto yakho. Hayi hamba wena uyobona insizwa zihamba ziyobona ingane zazo. Sicela ukuyobona ngemoto yakho. Hamba yami imoto angifuni nemoto yami. Wena thatha wena hamba uyobona umzukulu. Indaba abanye bahambisa abanye abadla ekhaya uyabahambisa ngemoto kodwa mina angikwazi ukuhamba emoto yakho kufanele ngigibele. Unginika imali yokugibela mina angikwazi ngihambise manje phela. Ngicela ukuyobona ingane yami ade ngibophile lo muntu lo. Wangibopha sekunesikhathi singanani ngayibona ingane yami bafethu. Ngicela ukuyobona ingane yami. Domestic violence. Ngicela ukuyobona ingane yami. Domestic violence. Wathwala ngomawe nawe uthi wathwala ngomawe. Unomali umthoko. Uzotrenda manje. Ususenza umuntu ongazi, wazi kahle. Lalela lempatha lena izenza umuntu ongathi akabanga umuntu ubizwa ngempatha. Ngiphatha ngoba vele kuyiphatha. Ingqwabelana usambe sobona ingane. Uzukulu wakho. Uzukulu wakho. Kuyemithizwa ngazale wena funa uyangisiza njengomzali. Ngidipende kuwena ngoba ubaba uyiphi iphathi ozoyidlala njengobaba baba. Uyinsizwa. Ngicela nilalele wena. Uyiphi iphathi afuna ukuyidlala njengobaba yena. Ingane yakho ngiyakondlela. Ungondlela ngiyakondlela usomzili awukwazi ukondla ingane zakho. Awuthandi wena umzukulu kodwa wena ngondla ingane zakho. Into efana kuyenze vele wena angalimhlabeni uzele ukuthi ufuna ukubuka ukuthi stupid. Uthanda imali kuphela lo. Kodwa wena ingane zakho. Ufuna ukungondle. Ufuna ukungondle kanti wena umdala kangaka uno 34 years. Ngisho ngaguga ngiyabe na 50 time lami. Ingane zakho awuyilahli. Ngishilwane masesisilwane. Hayi ukhuluma sona isilwane wena isilwane. Shuthi ukhuluma ngezilwane umbukeni ukhuluma ngezilwane. Shuthi kuyasho ukuthi uyinyoka. Umahado wayintshengisa inyoka le. Inyoka le nabafethu. Uyinyoka lo muntu mfethu. Uzotrenda vele. Uba ngifaka manje. Ungabelani ngabona umzukulu wakho. Umzukulu wakho ngiyamletha mina emhlabeni ngifuna ukubona ingane yami ngemoto yakho asambeni nawe. Siyaphi indawo friend ingane yakho wena uyinsizwa. Angifuni ngicela ungihambisa wena. Ngicela ungihambisa wena baba wami. Ingane yakho kadila ungayiboni. Ade ngayiboni ke bezothola isikhathi sokuyibona ibhizi. Ihlala la ukhona. Ibhizi ngiyadayisa ithambo ngizama ukuthi survive ngoba ufuna ukuthi ngiyosebenza. Angifuni mina umjike indaba unganginiki imali ukuthi ngiyolungisa into zami. Bukani le question. Indaba unganginiki imali yolungisa into zami. Buka uzotrenda ngempela. Indaba ungayilungisa into zami. Ufuna ukulungisa into zami license. Nginika imali yolungisa. Ufuna ukungiphelezela ngiyolungisa into zami lapha. Ngiyilungisa kanjani ungishizilisa kanjani? Ngoba ngishizila kanje sengayithi imali. Ngiyashizilisa wena. Wena ngishizilisa wena. Ufuna ngishizile lo. Udla imali wena manje uhamba wena. Manje ufuna ukuhamba nawe ufuna ungene sengikhokhela nakubone awubonakali yawo. Sengikhokhela lapha uza la ekhayeni ngoba awubonakali oze ekhayeni. Abafuna aba nawe ukhokhela abafone ozakhilungu. Uyayidla imali manje uthumile. Ithamba hamba onke uzuthi awubuyeli kumina ubaba sengiqedile. Uyayidla imali. Manje ngifuna ukuhambisa ngihambe nawe sengikhokhele kulunga into zakho letsona. Hayi indaba ungazange wesivili wangibopha indaba engafikanga wesivili. Angifika ngoba ngathi wawubushwe yimina for domestic violence. For domestic violence, if domestic violence ngoba wakunika imali ngicela imali. Ngacela imali yamakhokho wanginika cha ukuthi domestic violence. Sambamba bukade qamba banga. Ngangithuka ke ngoba ngathi wathwala ngomawe. Nathwala ngomawe nomali umthuku. Nathwala ngabafazi njalo nomali umthuku. Nabathwala ngabafazi laba. Benomali umthuku ngiyawatshela umphakathi. Na ugcwele lebaba ngibona. Wathwala ngabafazi nina nomali umthuku. Nabu indaba wathula manje. Bambani ke mfana nami iqiniso bafethu sisebenza ngeqiniso thina sidlali lo uzotsheka manje time wami manje uNkulunkulu uthe baba khuluma ngizokhuluma ke manje bukusethula nilalele mina ke manje kuyasho ukuthi mina ezotrendisa lo mjidi ngifuna vele ukunyoka ayibona kanjani izolo usethule manje kade khuluma what happened why you go silent my bro why you go silent now
He's gonna trend, boy. You're trending. Zokwethu-ke lesenzo-ke salensizwa sishiye abaningi-ke ey'nkundleni zokuxhumana besho ukuthi hayi cha lo baba-ke waze wahlukumezeka emzini wakhe ngoba umuntu uma eseno-18 usuke sengaphuma ayozimela. Iyakhala-ke le nsizwa-ke ukuthi-ke awungenzeli lutho, uthi lo baba ngiyakunikeza imali uyayidla. Le nsizwa ikhala ngokuthi-ke lo baba uma yempha imali uhamba naye ukuyokwenza something. Usethi lo baba imali ngoba uyayidla nje, so ingakho ngihamba nawe wenza leyo nto oyenzayo, then bese siyabuya ukuze iy'nto zakho y'lunge, because ngeke y'lunge iy'nto zakho wena uma udla imali engisuke ngikupha yona. Hayi, le nsizwa-ke ikhuluma amagama kangaphezulu kokwenza-ke. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini. Ngalolu daba ungakhohlwa ukucofa subscribe button, sihlangane nawe kwividiyo elandelayo. Danko. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.